Sanibona noy'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili eRadio Inkezi. Lami igama ngumfeza uNtuthu Khumalo bathi Sibona Magumede. Uma uthi mhlawumbe usemusha ngana kwethu kuleli khasi, uzophinde ngicela nje shothi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, ikati leleziko kwayomlingisi umdlalo uchungechunge uzalo wayedume kakhulu ngelikababa uMdletshe uGlenn Gabela. Kuthiwa-ke le nsizwa sibonga ukuvuka nokushona kwelanga ema ngabe-ke iphuma liphinde lishona ngendlela esiphila kabuhlungu ngayo-ke. Ukuvaleka kwamathuba emisebenzi ikhona okumenza ukuthi-ke angakwazi ngisho nokondla abantwana bakhe-ke lapha. Kusabalala kwalezi ndaba kuvela ngemuva kwevidiyo ekade zungeze ey'nkundleni zokuxhumana la kade yolekelelwa khona-ke nama ubani lapha nomsamariya olungileyo-ke laphana-ke. Ngazi zakwethu angizukwanda kakhulu mina, ngizokudedelela nje ividiyo uzibonele ukuthi-ke isimo aphela ngaphansi kwaso sibucayi kangakanani-ke. La kunxusa noma ubani umsamariya olungileyo ukuthi aphose isandla ukuze naye akwazi ukuphila impilo engcono njengawo wonke umuntu. Is this what our actors are subjected to? Impilo nje nayi award yakhe Glenn Gabela. Ngicela nibuke indawo ahlala kuyo. Ngicela nibuke indawo uGlenn ahlala kuyo. I want a decent life. I want to live decently like every normal person, you know what I'm saying? Which is why in the lama attempts I'm trying to engage nabantu, you know what I'm saying? I want to grow the film industry so that these young up-and-coming performers don't end up like us. You know what I'm saying? I want for their lives to be better. I don't want for them I mean, you listen to the stories of all the veteran actors, right? When they pass, you listen to the stories told, you know, how they struggled, you know what I'm saying? And almost all of us, when we reach this age, you see reach a stage where, you know, we no, it's a pity that angikwazi ukucela, you know what I'm saying? Ukucela for me now, it's very hard. It's very hard. It's very hard. South Africa exists, right? That's all I need. Just to live decently. I don't need to be rich or anything. You know what I'm saying? I just need to live a decent life. You know what I'm saying? I need to live decently. South Africa, this is our icon. So nathi asinani size nalokho isize nakho. It's not a lot, but please reach out to him. Akukuhle neze. Please, any assistance. Thank you. Elana ngoba usibonela ingane wethu kade kuvulwe ifridge lakhe kubuka ukuthi ngempela yini ekhona efrijini la kuthe khona mayivula kwayitheleka phezulu kwenqaba yabo 2 litha bagcola amanzi-ke la kutholakala ukuthi khona-ke usebonga khona ukuthi-ke alalaphuza amanzi-ke laphana ubaba uGlenn. Ngazi ukuthi angazi impilo enjena-ke ukuthi isho ukuthini, kodwa-ke ube sezikhulumela ukuthi uyafisa nokuthi-ke aqeqeshe abafethu abancane abafuna ukungena endimeni yezokulingisa bese baqwashisa ngakho konke bangakuphili impilo ekanjena ukubeni kade baphila impilo ephezulu laphana kusahamba kahle ingane zakwethu. Indala indaba laphana esilokhu sibheke njalo ethinta ubaba uGlenn Gabela. Ngakuthini mhlawumbe nokwakho ukuphawula kuludaba sikujayela ukuyibona izinto enjalo umuntu aphila impilo ephezulu bese kuhamba kwesikhathi
ashone phansi. Mhlawumbe kusho ukuthina abakwazi ukuzibekela imali engangokuthi mhlawumbe uma ngabe kunempilo ingasahambi kahle basiqhubekele okanye mhlawumbe indima ezokulingisa ayikhokhi ngendlela. Ngakuthini kwakho ukuphawula? Hlala comment section ngizolwakho uvo ngalolu daba. Mina ngilasibone ngenza ukuthi sengiphuma nje na kodwa ngiyethembisa unyabuya funa ezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho subscribe niziphathe kahle nibe nosuku lomnandi. Ngithanda kakhulu.